Ninabezulu ebhula umlilo ngamazwi abanye bewubhula ngamahlahla sinibingelele sinamukele ikephi naphilane esimele khona i1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu. Njengoba sikhuluma nawe ke sikhuluma nawe nje sisesikhathini la khona cishe ke izwe lonke lilungiselela ke uqala kokubhala noma sithi ke uqala kwezivinyo zokuphela konyaka ebangeni le10. Ingakho ke izikole nama district benza isiqinisekiso sokuthi ke lesikhathi sifika ke besilungeleke ngendlela okuyiyona yona. Impeleni akusenze ukuzatshwala njengoba ke osungu lwakusasa ngempela ke siyasho sithi ke liyasuka liyahlala. Kodwa esifisa ukuthi siqale ngakho kumbe sikhulume ngakho osungu namhlanje umkhuleko ububukhona ke esikoleni ke iThekwelisulwazi High School, isikole ke lesi ke esisemntubatuba emkhanya kude. Nokuyilapho khona ke bekuwumcimbi uqonyeliswa kwabafundi abenze kahle cishe ke unyaka uqala kanjalo nothisha kanjalo ke nomkhuleko okuwona ke owandulela ke ukubhala kwabafundi ke ivivinyo zokuphela konyaka. Siyafisa ke ukuthi osungu namhlanje sizwe kakhulu okuyiyona imiyalezo ke egqamile ikakhulukazi ke ethinta lolu suku. Siyokuthola lokhu ke ngokuyibona abanikeza umsebenzi okhola isikole kungaba uthisha omkhulu othisha kanjalo ke nokuyibona ke abavela eminyangweni ke wezemfundo ngaphambi ukuthi ke siye kubafundi. Konke lokho ke sikuthola uma ngabe sithi ke abakhulume. Namhlanje na besihlangene as a school na wonke ama stakeholders endimeni yomnyango wezemfundo ikakhulukazi ngoba silungiselela uqala kwama exams njengoba sazi ukuthi abantwana baka grade 12 sebeyabhala ivivinyo zabo. Obekuyinhloso ke enkulu ukuthi sizokwenza umkhuleko sicelele abantwana ikakhulukazi sibanxusela kuNkulunkulu ukuthi babhale kahle. Mhlambe ke ikakhulukazi as abaphathi the SMT yesikole sikubone kuyinto esemqoka ukuthi abantwana sibahlelele lokho ngoba maningi ama challenges, ziningi inkinga abantwana ababhekana nazo ikakhulukazi uma sebelungiselela ukubhala. Among other things sine history nje thina la ekhaya yokuthi kunomntwana owake wabhala esesibhedlela ngoba eshaywe inyoka. Izinto ke ezisuke zingahlelelwe kodwa ireality ithi ziyenzeka. Among other things ke sibonga uNkulunkulu ngoba sekwaba khona nezinto eziyama social ills la abantwana uthola ukuthi bazimbandakanya ezintweni ezifana nama drugs nokunye ngenhlanhla enkulu kulesi sikole umlando wethu asibi nazo kakhulu ingxaki eziba ezidala ukuthi abafundi bangaphumeleli. Ingakho ke sikubone kusemqoka ukuthi sibonge kuNkulunkulu ukuthi usehambe nabo abantwana kwaze kwafika kulesi sikhathi. Ngilapha ke namhlanje osuku namhlanje okumthandazo wokulungiselela abantwana baka grade 12. Igama lesikole uThekwelisulwazi, umphathi ne-school governing body abathema bebona ukuthi kunalomsebenzi ongaka uzokwenziwa base befisa ukuthi kube khona abafundisi nabazali nomphakathi wonke nabantwana. Kade sibona imeya nje ibikhona nawe lapha izolekelela ukuqhubekisa lomthandazo wabantwana bethu ukuthi ube impumelelo ukuze bakwazi ukuthola 100%. Sinethemba ukuthi sekwenziwe konke abantwana bethu bazophumelela bawutholile 100% ngonyaka ophelile bazophinda bawuthole futhi nakulonyaka 100%. Umcimbi wanamhlanje bekade kuwumcimbi wokuthi sikhulekela abantwana ukuthi babhale kulonyaka u2025 baphumelele ngo100%. Sikhulekela nje ukuthi impela baphumelele ngo100%. Kwaphinda futhi kwabongwa nalabo bafundi abenze kahle kulonyaka sabanikeza itifikethi. Saphinda futhi sabonga ukusebenza kothisha ngonyaka u2024 lapho khona sithole khona o100% ezifundweni cishe eziningi ezifana no geography no life sciences
no tourism nama languages impela ayikho ingane eya faila zonke zaphuma ngo100%. So ke besibonga konke lokho siba ishusha ngecertificate impela nje usuku sibona ukuthi lihambe kahle. Mbukeli ke asikusho ukugcwala umlomo ukuthi nabafundi abawuvali ke umlomo ngokwenzekile ke osuku namhlanje kakhulukazi abafundi labo abathe benza kahle bakwazi ukuthi ke behlomuliswe ke kulolu suku kanti futhi ke ithemba labo libukeka lelikhulu ngaphambi ukuthi ke kuqale zona ke ivivinyo zakho ke ukuphela konyaka nabo asibathole sithi ke abakhulume. Ngokwenzeke namhlanje ngijabule kakhulu. Kwenzeke ngendlela ebesingalindele ngayo siwu-matric siyabonga kakhulu sidlule kusela ukubonga kuthisha omkhulu abazali nabo bonke ababe iphathi yomcimbi yethu siyabonga. Ngingathanda ukudlulisa nje ukuthi abantu kumele bemisele ngokufunda spend isikhathi sabo sonke ekufundeni bengalibali ukudlala. Yes, and namuhla ngibe happy kakhulu umcimbi wethu bomuhle bese uhlelele uprincipal wethu Mr Kunene konke ikhambe kahle izandla zidlula ikhanda. Okungisize kakhulu ukuthi ngalibali ukulala ngichitha isikhathi sami esiningi ekufundeni ngisima ngilala isikhathi esincane ngifunde kakhulu ngaso sonke isikhathi engisitholayo ngisebenzisela ukufunda. Ngiyabonga kakhulu kumndeni wami wonke ngesupport okunikeze wona bengilekelela kusukela kuqala unyaka ngize ngifike lesikhathi la sokugcina senzobhala ifinal yami. Ngiyabonga kakhulu ngesupport yami. Mbukeli ke ngaphambi ukuthi siye ngasemaphethelweni ke asishone kubazali sizwe ke ukuthi bona ngabe lithini ke elabo ilaka kulo ke lolu suku nesithemba ukuthi ke ngempela phathwe izinto ke ethe zenzeka zizogqugquzela nakulabo bafundi abasazokwazi ukuthi bangene ebangeni leshumi ngawo ke unyaka ozayo kodwa ogqugquzelwa kakhulu abafundi labo ke beklasi lika 2025 okusho ukuthi ke abenze okungcono futhi ke sibafisela ke inhlahla kuzona ke ivivinyo zabo kodwa ke asiqale sithole ke kubona abazali sithi abakhulume. Kusuku labafundi labantwana bethu namhlanje siphakamisa ukubonga kakhulu kothisha babo behlalile nabo kusukela unyaka uqala kuze kuba kufika manje. Ukuhlala nomntwana emini ekhona kunesikhathi esiningi then ukuhlala nomntwana obusuku obuyirole yethu njengathi thina abazali. So othisha ibona ababazi kangcono. So engingakusho kubazali nakubafundi bethu kakhulukazi ngiqale kubafundi ukuthi njengamanje sesiya emaphethelweni sesibeya ku final examination. So ngingabacela ukuthi ibehavior yabo bangayishintshi enhle kuphela bangashintsha ibehavior neattitude embi baphinde futhi babalalele kakhulu othisha babo basilalele futhi nathi singabazali bagcizelele ukwenza okuhle lokhu abebekade bekwenza okuba bangakaze bakwenze bangaqali bese kuba nama study tips akade ebasebenzela unyaka wonke. Ngicela ukuthi bahlale kuwo bagcile kuona bangaqala ama study tips amasha abazobakhathaza emzimbeni wabo abagqilaze abenze sebelala. For instance abanye abantwana uma ngabe befunda isikhathi eside baba nama cross nights thola ukuthi umuntu cross night la kasakwazanga kuyinikeza isikhathi sokulala. So esikhathini samanje ke vele sesiya ku final examination. So engikucelayo kubona ukuthi i-type of right umuntu uma ngabe kade engayisebenzisi akangayisebenzisi njengamanje. Umuntu uma ngabe sefundile ke ebusuku yebo kodwa futhi akwazi ukuyinikeza isikhathi sokulala ukuze umzimba uzokwazi ukurest. Ngonyaka lo u2024 lesi sikole sithole 100%. Ngicela ukuqala ke ku2016 ngithi ku2016 lesi sikole sasino 48%, sesa kanjalo sesa ku54% ngo2017. Kwathi u2018 ngicabanga ukuthi u2018 kwakunyaka oqala kathisha omkhulu okhona njengamanje uMtimande isikole siqhubeka waza wanyuka kakhulu weza ko 75%. U2019 sathola u89%, u2020 sathola u95%. Bengivele ngosihlalo kulesi sikole ngaleso sikhathi. U2021 sathola u95% futhi. Kuthe ngo2023 sathola u95% futhi. Ngo2024 ngenxa ukuthi abakhulu babekhulumile ngiyakhumbula ukuthi u district manager ubaba uMotha wayekhulumile kakhulu ngezikole waze wagcina esethi cha ufisa ukuthi izikole ezothola 100% wabahlabela inkomo kungakabi 100%
kodwa lesi sikole ngo2024 saba isikole saba ingxenye ezikole ezinye zathola 100%. Abantwana basebenza kakhulu, othisha basebenza ngokukhulu kweyimisela. Sibonga kakhulu ukuthi namhlanje su2025 sine class of 2025 matric la ithekelisa. Siufisela inhlahla, siufisela 100% futhi. Uma sebebhala ama exams okusuke kusemqoka nokusekhanda kuba abantwana ukuthi balungiselela ikusasa labo ngoba konke lokhu okwenzakalayo, it's not about teachers, it's not about their parents, it's not about about the community, kodwa kakhulu it's about them. Abantwana ngoba kuyikusasa labo. Sibongileke ukuthi amongst abantu ebebezivakashele besinaye uMr Mpele circuit manager, sibonile ke kwafika nethimba lenkosi uMtubatuba municipality okuwona masipala wethu at a local level, uholwa ke ubaba uNyambose na wonke ama officials nama councillor kamasipala abe khona. Sicabanga ukuthi ke kube usuku olube impumelelo ngendlela esimangaliso. Siyathemba ukuthi nabantwana bazobhala kahle, kungabi khona inkinga, ikakhulukazi ngoba as a district sinento ethi sifuna ukuba ne-exam engezukuba nama irregularities. Ihistory ke yasemkhanya kude ithi abekho abantwana abazisiza ngendlela engafanele uma kubhalwa iexam. Siyathemba ke ukuthi njoba sesibenzele lo mkhuleko konke kuzohamba kahle. Siyabonga kakhulu. Igama uMkhwanazi Londeka, ngifunda la khona la ithekelisa, ngenza grade 12. Ngithi ngibonga kakhulu umthandazo sibenzele uthisha omkhulu wethu kanye ihlangene nothisha ukuba bezosikhulekela ngoba sesizoqala ukubhala kuleli viki esibheke kulona. Ngiphinda ngibongeke ukuthi sivasheleke umkhandlu wenkosi uMtubatuba, induna kanye ke nomfundisi wethu obezivashela umfundisi Mahlangu. Amazwi ade bekhuluma ngawo ngisho ukuthi ngiwazwile noma ngithona izindlebe uzwile. Engikuzwile ke mina ke ukuthini ungakwazi ukuyenza into isikhathi sisekhona isikhathi. Mina ke ngithembisile nje ukuthi ke ngizophuma nobhachela ono distinction futhi ke ngalokho ke ngiyayiqhenya, ngizokwenza ngawo wonke futhi amandla ukuthi ngiphume. Futhi ngibongeke nozakwethu ke beku grade 11 ubukade uzozivaka obukade uzosimela nawo hlanganyele nathi ke usisize kulezi ezincane ebeshoda. Ngibonge kakhulu ke bonke abantu ade bezivakashele. Ngiyabonga. Mbukeli ke sesifike ngasemaphethelweni siligoqa uhlelo siliphetha, asikusho sithi ke ngaphambi ukuthi ke ziqale ke ivivinyo okuyizona ke eziqala osula kusasa. Asisho nathi ke sithi abafundi sibafisela konke okuhle abayifisela khona, sibafisela konke okuhle okufiswa abazali, sibafisela konke okuhle okufiswa othisha. Siphinde futhi ke sifisele nabo ke othisha okuyibona abahlale nalezi ingane ukusukela unyaka uqala kuze kushayile isikhathi, kusuke kukhulu kakhulu abakulindile nabakubhekile kuzona. Uma ngabe sekushayile isikhathi ke kusuke sekuyithemba labo lokugcina ukuthi ke zenze kahle kumbe zenze kangcono ukuze ngempela ke nemphumela yesikole ikwazi ukuthi ke ibe imphumela ke emihle. Uma ngabe ke ngempela sekubizwa ke amagama abangcwele nezikole zivele nama district ke avele kulona ke ibalazwe lomhlaba. Asisho sithi ke sinifisela konke okuhle enifisela khona kuzona ke ivivinyo zenu zango 2025. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu, uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi suma kube kusolizayo inkosi inibusise.